uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. Awubazalwane. Amen. Iyangena yona. Haleluya. Ibonge inkosi. Amen. Ngizocela nje bazalwane ngokukhulu kuyithoba uMisi Mkhonto eze ngaphambili azokhulekela ofakazi egameni lenkosi yethu Jesu. Ngingakasho lutho nje Misi Mkhonto, siyacela uzokhulekela ubufakazi egameni lika Jesu. Amen. Asiphoqeni sikhuleke. Lika Jesu Kristu waseNazaretha noyinkosi, siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, sikunikeza udumo ekseni, sithi phakama njalo uNkulunkulu wasezulwini. Napa Nkosi abantwana bakho bebonga uNkulunkulu wethu ongcwele, uthi ezwini lakho, zaziseni izimangaliso zami phakathi kwabantu. Ilokho Nkosi abakwenzayo, elithi izwi lakho kanjalo, njengoba uMose wayephakamisa inyoka ehlane, nendodana yomuntu ifanele ukuphakanyiswa. Bayabonga Nkosi, izonke izenzo Nkosi zakho ezinhle obenzele bona abantwana bakho Nkosi. Bayakutusa uNkulunkulu wethu ongcwele, ufanele Nkosi yethu engcwele ukubongeka, uyabongeka. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Nathi Nkosi esihlezi phansi, hayi ngoba Nkosi kungekho kuningi babe singakubonga ngakho. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, sikunikeza udumo ekuseni, sithi uNkulunkulu wethu impela, akukho Nkosi lapho esingaya khona. Ngiyacela uNkulunkulu wethu ongcwele, abantwana bakho sebefakazile, baliphakamisa Nkosi igama lakho, ubaqinise Nkosi nasendleleni yabo yokuhamba, ubamise njalo uNkulunkulu wethu ongcwele, ubabusise Nkosi, ngoba lithi izwi lakho Nkosi, siyonqoba Nkosi uSathane nangezwi lobufakazi. Bafakazile Nkosi yami, bakuphakamisa. Siyabonga Baba, ekuseni sikunikeza udumo Baba, sithi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni nakubo bonke Nkosi abathokozelwa nguwe Baba uhlezi ezulwini. Siyabonga Baba wethu ongcwele, egameni lomfeli wethu Jesu Kristu noyinkosi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha khona. Jesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha. Yebo, Jesu Kristu ulithemba nokuthula uyasipha khona. Jesu Kristu ulithemba nokuthula uyasipha khona. Jesu Kristu ulithemba nokuthula uyasipha khona. Yebo, lethu ligcine Jesu Kristu ulithemba nokuthula uyasipha. Yebo, Jesu Kristu ulithemba nokuthula uyasipha. Yebo, Jesu Kristu ulithemba nokuthula. Awuyebo, nefa lethu ligcinwe lingathile amazela. Awuyebo, nefa lethu ligcinwe lingathile amazela. Yebo, nefa lethu ligcinwe lingathile amazela lona. Hallelujah. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Hey bazalwane, uNkulunkulu wethu uyamangalisa. Abazalwane besathula ubufakazi egameni lenkosi yethu Jesu. Enhlizweni yami bazalwane kuyagcizeleleka nje ukuthi haleluya, impela impela bazalwane, singawuhamba siwuqeda umhlaba. Akekho omunye umuntu esikwazi ukucela kuya sizwe silalele. Haleluya. Kuphela abazalwane masizocophelela ukuhamba ngobungcwele. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Uthi omunye umhlabeleli, izwi lahlaba inhliziyo yami, langikhombisa ukweduka kwami, ngaze ngavuma izono zami. Alibongwe igama lenkosi. Ilapho nje bazalwane ukuthi ngempela ngempela mazivunyiwe zona. Haleluya. Into kaNkuluNkulu ihleli ingcwele. Asikwazi bazalwane ukuthi singakhala kaningi. Alibongwe igama lenkosi, ngoba sisike sithinta umnikazi wezinto zethu. Alibongwe igama lenkosi. Vele kahle kahle singayaphi bazalwane, ngoba uyena owazi ngisho ukuhlangana kwamathambo ethu? Meaning bazalwane, ngisho dokotela abazi ngathi. Yebo siyaya baza, ngoba siyaya Nkosi yami bazalwane, kodwa kahle kahle iqiniso lithi abazi. Amen. UNkulunkulu owaziyo ngathi. Alibonge igama lenkosi. Haleluya bazalwane. Injalo nje bazalwane. uNkulunkulu asisize bazalwane, ngoba impela kuyafakazeleka ukuthi eyethi indaba ayipheleli lana, kodwa iphelela kuyena. Alibonge igama lenkosi. Isikhiye sempilo yethu sikuyena. Ayibonge inkosi. Amen. Ngokhulu ukuthi ukuphuthuma nje bazalwane, ngizocela onomculo kubhalwe ubonga Musa bazalwane. Amen. Kuyadliwa endlini kaJehova. Amen. UJesu Kristu inkosi. Amen.